Bafana banenhlamba, thatha ngihlangu zenu ngiye nishayinja. Bafana bangenohlamba, bafana bamageza mahle. Agudlindlu hayabaleka magwala, agudlindlu hayasesaba magwala. Agudlindlu hayabaleka magwala, agudlindlu hayasesaba magwala. Agudlindlu ayabaleka magwala, agudlindlu ayasesaba magwala, wema. Agudlindlu ayabaleka magwala, agudlindlu ayasesaba magwala. Oyeyeno baba, oyeyeno baba noma. Ayeyeno baba, ayeyeno baba. Sandasihlale siphethe isibhamu njalo, engabheka ukuthi uzobulala abantu naso. Sangahlala siphethe isibhamu njalo, ukuthi mangathenga ngemali yami engingatshontshanga, ukubheka ongiqalayo wofike uzobona nalitho. Ziqhathwe phansi athi ama-respect ngoba wayibambe yakhe engakwesabani lentulo le. Ziqhathwe phansi KwaZulu Natal, eMlazi, eMdubane, Mega City, Mabalane, wayeka ngqobe yakho namhlanje maqede yadla bafokazana. Ngibona kwabetshela uqoba intshwala kanina kwazi lutho kwade ngomlomo njengebhakede uzazelikhuluma. Wena ngumnqoleko ngwetshela maqoba intwala kanini malokhu unjani ungiqedelele uma ukhumbulile mngani wami. Ngibuzisani wasendawo esidumile ukabhanjwa kwalanga naye uthe thanga. Ha, kanti waziwakho wena. Ngithi kuyothatha isikhathi ungazi fana wasemzini, uma uyongibuza konye kokhulu kuyofanele ungibuze ensizweni kuze ungazi bese ziyakutshela ngedla manje. Ngizokushapa nomzolo sabone emhlobo uthi ubaleka uzephula ucabanga ukuthi mina. Ngiyoba kubona umuntu omude omubi njengawe bese ngibaleka ngizephule. Hawu, kubi kani kohlala ukusho wena. Ngiye phezulu esikoleni kwamanxili ngafike ngabuza othisha bakhona nabafundi bakhona ngathi niyamazi yini, bavele baphika bavele bangihleka nje. Ngiphinde ngabuza ikhehla lakhona elidumile utsheba kwakunene naye wavele wangihleka nje nkosi yami. Ngithi yekela ukuhamba usibuza kogogo wakho thina ngoba sisiwona amadoda. Uphinde uyeka futhi ukusibuza kothisha ngoba sibona abafundi. Yekela futhi ukulokhu usibuza ey'nganeni ngoba sibona othisha thina sizoshaya ingoma. Ngithi ngilethula igqoza amasihlaza womfokazana kompungoze nawe mfokandiwando ngokuqoqa izinto eyodwa nayigcwalisa iyoko qede nathi leyo kuyifakela insizwe zokote zakho sembhayibheli vele umfana. Ngithi ngibonga nina abantu bakwaNdimande nawe kwamfungose ngokuqoqa imkhozelo enodwa nayivalela wena noma kuthiwa nehluleka nje ukuyiphakela. Vele imfemenenka uyona bekufanele wezwana. Nithini? Nithi khona imfene nani? Hayi ningasithuphi phela madoda. Wehla isixabane phezu komuzi waseJerusalema kwatatazela isalukazi sakhona esingaboni emakheli. Sifinya ngendololwana sangakwethu endlinkulu bathi waselesele kuseJerusalema emzini okhanyayo nathi siyavuka. Kusho mina, kuphusha umtayi wethu, angithi ngiyanisala. Kuvuma insizwa zaseNquthu ney'ntombi zonke zathi kuphushe vele emtshengiseni ngoba sikwazi lokhu noma kulula. Yini ngubusha umntayi wena kade ngoba zibandla ngithi mbusha wena kusuka umuntu loyo isicuse leso kuyozwakala sekuyibiza ngegama lakhe gcini. Ngumphose jambo leqe zonke izinja maqede zimkhokho. Ngumphose wejambo leqe zonke izinja mina maqede zimnyokolo. Winyamasane wowe, winyamasane intokazi. Uhamba ngishintsha amabala nginyathela ngishiya umkhondo kuhle kwenyamazane into elala ehlathini ngathi ubusukhohliwe wena mngani wami kodwa phela vele kuthiwa umenzi uyakhohlwa. Abona ngoba ngivale emsakazweni manje makethu kumbalekile. Sebehlabene laba.